Uphile uphuse uphumelele. Igama nguPastor Wenyuke, lo ochaza amaphupho. Inamba yami ngiyisenze ngoba uyimemba, so ngo-9 ya-5 ntambama, awungu-WhatsApp, awungithumele ama-SMS. Fona from Monday to Friday kuphela. Sibheke usuku oluhle, Ntombela, igama elihle, usuku oluhle. Ngiyaqala ukulizwa usuku oluhle Ntombela, uthi sawubona baba, bengicela ungichazele ukuthi ukuphupha umuntu ongasekho akupha isipho uchaza ukuthini. She was getting a gift from a deceased person. Nangesingakusho, one, ngokujwayelekile uma uphupha umufi kuye kuwuphi olusho uma ekuphi isipho. Lokho kusho ukuthi lindele inhlanhla nesibusiso sizofika kuwe kungekudala. 2, ngokwesintu bayibuka kanje, uma uphupha umufi uphi olusho uma ekupha isipho. Then lokusho ukuthi kungenzeka lo muntu uyithongo elihle elikhathalele futhi likufumbathisa inhlanhla. 3, kuyenzeka uma uphupha umufi kubupha olusho uma ekuphi isipho, olungasho ukuthi kungenzeka uzothola umvuzo omuhle nomkhulu ngenxa kamufi ngoba ayithongo nakho. Futhi kukhona ukwenza